Angikwazi ukuthi ngikhulume konke. Umoya uphukile. Ngumama ohlala e-Elwin Court. Lapha e-Elwin Court sengineminyaka ngihlala khona. Kwafika umlungu lapha engangamazi. Wathi siyakweleta sikweleta into esingayaziyo. Emva kwalokho wathumela abantu sasikhishwa ngebhamu. Kuthe kusenjalo. Kuthe kusenjalo. Umlungu lo wabuya wazosikhipha endlini. Sikakasikhipha ngesikhathi esisodwa wangikhipha kokuqala ngo-2019. Ngahamba ngabuyela khona ngathi mina no indlu phele yami. Awukwazi ukuvela ungikhiphe kanjalo. Ngabuyela endlini. Kwaba yilesi sikhathi se-COVID. Wasahlala endlini. Kuthe emva kwalokho kwafika ibhono elalihamba namaphoyisa. Lafike lathi mina ngingene ngokungemthetho la endlini. Lena indlu eyalo. Lithengele unkosikazi walo lo elihamba naye. Ngase ngithi ngiyakuzwa ke mangabe usho njalo. Angiphikisi. Kodwa ke wena ke mangabe uthi eyakho ngicela ungivezele ufakazi bokuthi nje eyakho. Ngoba mina obami ngizoveza. Hayi anqabi ibhunu ukuliveza bese lithi iphoyisa awuveze obakho ufakazi. Ngithatha itayitela lami ngilibeke la. Ngithi nanti ufakazi bami ukuthi indlu eyami. Hayi agolozeke lo mlungu asho ukungixutha lelo file lelo. Sidonsisane ke nokhiye wendlu lakho kuze kube ukuthi uyawina utshona ngakuyena. Awuthathe kasebethe amaphoyisa akamnikeza ukhiye sehambe senkantolo kuze nemaphoyiseni. Kulo mkhulu ngophethe lapha emaphoyiseni. Nefika lapha emaphoyiseni ngifike nakhona ngisho lento engishoyo. Ukuthi angali kodwa nje mengivezela ufakazi bokuthi yena indlu eyakhe. Ngizophuma ngihambe. Lambuza naliphoyisa leli elikhulu lasekulo. Lathi veza phela ufakazi ugogo ufuna ufakazi kuphela. Wathi akanawo. Kwaphela kanjalo ke lathi umlokhuzana ngibuyele endlini ngahlala. Ngithe ngisahlezi kanjalo ngabona ukuthi angeke ngihlale kancane ngoba akusekusondela izinsuku zokuthi ngiyokwenza i-operation yalapha esiswini. Kwafika idate yokuthi ke ngisengaphakathi yokuthi ngihambe ngiye esibhedlela la eJintin. Mangifika khona ngangena ngomhla ka-10. Kwaphela izinsuku ezintathu. Ngiphakathi la. Kwaphela izinsuku ezintathu. Ngisesibhedlela ngezwe ingane sefika ngoba kangangenwa ke esibhedlela ngaloso sikhathi. Ngezwe ingane seyifona zithi ma sisemnyango nabantwana yini kwenze njani manje? Usupervisor lo ogama lakhe lingu-Esther kube khona lo okuthiwa uClifford uyena owafike wavula endlini yami wathatha ingane wayibeka ngaphandle walahla impahla eminyango washaya ukhiye. Ucabangeke kulo mzuzu angikwazi nokwenzani. Ngisesibhedlela zantazi ingane azazi ukuthi izobhekaphi. Ngathi mangiphuma lapha esibhedlela ngoba ngahlala inyanga namasonto amathathu. Mangiphuma akukho la ngizobuyela khona. Ngancediswa umakhelwane engaze ngasindela kuyena owase5 e513. Wangihlalisa ke ngaze kwathi ngoba angikwazi nokwenzani kwaze kwangcono ukuthi ngikwazi ukuthi ngilulame. Lapho kulomzuzu ngiyandiza njani naye uthe sekufike isikhathi sokuthi phela umuzi wakhe unamndeni naye. Umndeni wakhe uyeza. Kufanele ngiphume ngibone bangithini. Hayi sahlakazeka ke kwawumahlakahlaka sesabe sigobobisa la. Okungangokuthi ukuhamba kwalendlu nginomntwana oyedwa umfana. Wathi mabebakhiphe lokho esikhipha lapha yana. Bantwana bami nizoshonaphi wathi ma asazi. Ngoba nalapho ngikhona ngikwazi ukuthi nginibeke.
wathi uyohlala nomngani wakhe. Mehlala nomngani wakhe, nange sephenduka iphara umntanami. Usemgaqweni kumanje. Ulala phansi kwebridge. Ngithi ngisabathe heke, nakho-ke, nangu umzukulu wami. Ngithi mangabe ngiyafika ekhaya lokho lapho ngikhusele khona kulo muzi lowo. Nakulo muzi ekubona kuyimanje kufuneka ngesonto ngibe ngingekho khona. Angazi ukuthi ngizobheka kuphi khona. Mengabe ngilokhuzana ngifika elokhuzaneni ePine Town lapho ngiqhube khona. Umntwana uyagula uyilento engayaziyo. Yini kwenze njani ngicela imoto kamakhelwane simbambe ngengubo simlethe la eDington. Mesifike edile kumdele bafike bamlalisa umntwana yini dokotela. Ungenwe amakhasi. Ngoba nalapho ngihlezi khona vele akho windi. Ngibhudlwa nje umoya uwaya njoba ngivuka khona kuyimanje ngiphenquze ngibuye ngizela umoya wami ubhlungu indlela engimbone eyiyona umzukulu wami angilalanga ubhlungu kuze kube imali ngithi mangicabanga ngizwa ngathi inhliziyo yami ubhlungu hey ngiyabonga bantwana hayi kwathanda ukuba nzima bazalwane sinawe gogo ngenhliziyo kusinda kunjalo sizomasha simashe ukuze kuzwakale sidudule kuzwakale I see hands around me noted uthi angithi ake sikhuleke le story sagogo siyangithinta kakhulu onamandla okusondela azokhuleka kulesi simo ngicela sondele eduze kwami uzokhuleka nkosazana uzokhuleka nkosazana before ngikhuleke besaqala imfiliso kancane phezulu kwalo ngihamba nabogogo bakhona abaningi la emva kwami abasuke eLwini Court okungukuthi ivele kade yaqala ukuliwa lempi yogogo akayedwa baningi ibhilidi likhulu kunama units awu 144 bengekho mistaken awe RDP banikwa uhulumeni kodwa kunesiphithiphithi esithize njengama South Africans siyazi udliwa la kushoniwe ngala kushoniwe ngala whereby Daisy Body Cooperative ihlangene supervisor yakhona babhizi badayisa ama-flat ogogo bese befaka ama-foreign dayisa i-flat ngisho ukuthi bengisabhizi khona abanye ogogo bengisayobalanda manje angazi noma ugogo bekumentionile nalokho kodwa into eyenzakalayo bayafike badayise ama-flat ogogo bafaka ama-foreign bese yarent badayise ogogo bese kuyarent. That's what is happening laphaya. So i-Loan Care Foundation erana ngiyacabanga namazi umntwana Princess Loan Care uPrincess Londiwe seyiduduliwe leyanto nathi bese odudula ngala seyidudulile naye baze baboshwa iPrincess iboshwa namasosha nogogo baboshwa ngani nomushilweni beke baboshwa ogogo balala estoksini kwaboshwa amasosha kwaboshwa iPrincess yonke uLondiwe waboshwa bahlala estoksini baboshwa for angazi for how long ngoba nami ngifika istory nami sogogo senginikwa sona yes so bahlala khona nje beboshiwe baphuma ke ngamabail balihamba icala cabanga uzosiza ukuthi ngikhipha ama-foreigner ukuze ogogo bathola izindlu zabo at the same time kodwa kuthiwa sizobopha kwagcwala lapha no-SAP more than 700 amaphoyisa egcwele lapha ezobopha labantu abazosiza ogogo so baboshwa ogogo nje abantu baningi bagcwele italado ngezindlu zabo kodwa ama-foreigner kuthiwa laphana kugcwele ama-drugs kugcwele ayikho into engenziwa laphayana amaphepha enziwayo iphepha ngawuthone i-ID ungenzelwa nje siswami ungenayo bazokwenzela khona laphana wona amalentuzana abantu bokufika bangale. That's what is happening laphaya elentuzana. So sengiyivala ke bese ngiyakhuleka njengoba mthethwambe ngithi ngizoshaya le point kodwa sengizosala sengikhuleka ngifike sekuthiwa kuyakhuleka sengikhuleka kodwa ngiyacela bafowethu ngiyacela izalwa leza inhliziyo ibhlungu yamazi umuntu omdala ugogo aphume akekho yedwa baningi omunye bebemrekisha 3 days ago bafika ubejenesi yangena la sizophuma bamtshela phuma ngoba batshela phuma endlini yakho phethe itayitela kuthiwa phuma uphethe ugogo bonke banawo akekho ongenalo kuthiwa phuma udayisa izindlu without them knowing. Okay baziningi bafowethu kulungile ebeke akayedwa
yedwa beke. Ake sigibisa amakhanda. Ayithiwa sikhuleke. Siyahamba. Okay, asikhuleke. Cela sigibisa amakhanda. Spirits of the living God, we thank you. We give you all the glory, honor, and adoration. We worship you for who you are and what you represent in our lives. We thank you, nkulunkulu namandla ngazo zonke izinto othe wasenzela zona. Siphinde sibonge Jehova ngokuthi usilethele laba bantu ke nkulunkulu babona amandla lapha eKwaZulu Natal Jehova bezosiza Nkosi sami ngazo zonke inkinga ezobe sibhekene nazo. Sesicela umoya wakho ke nkulunkulu wabanandi uthele ngaphezulu kwabo ke uthathe amandla wabo kube wamandla akho azosebenza ngaphezulu kwabo ke nkulunkulu babona amandla. Kube wena ozobaqhuba ke Jehova. The blood of Jesus Christ must be upon them. Nibanika amandla bahambe balo ngendlela bangalo ngayo ke nkulunkulu babona amandla. Bezola le crime esibhekene nayo la eSouth Africa. Bezola le crime nale esibhekene nayo la KwaZulu Natal, especially nakubantu abadala kangaka abakhulile Nkosi nkulunkulu babona amandla. Basabantu nabo bayaphila. Banika amandla ke Nkosi sami. You said Nkosi sami in the word, your word Nkosi babona amandla, you said nkulunkulu wami is for us to you will prosper us Nkosi sami babona amandla, but you will not give us, you will give us no harm, but to prosper us and give us hope and good life. Laba gogo abana good life, abana hope nkulunkulu babona amandla. Sizeke nangedudula ke Nkosi sami nje bisifikile Jehova. Uthela umoya wakho ke nalomsebenzi bekade usuwenziwe nayi princess. Bafike bakwazi ukuthatha baqhubeke nawo njalo ke Nkosi sami. We bind every spirit Nkosi sami esohlupha amaphoyisa nkulunkulu namandla. We reject anything that is not of God that will be form of fortune against them in the mighty name of our Lord Jesus Christ. We thank you, we give you glory and honor and adoration. In Jesus' name we pray, amen. Ayikho into engizoyenza. Sengalile. Yaqala khona impilo yami ngimosheka yaqala ukuthi ngiyeke isikole ku-2017 ejahe kwasebenza nami ngibona abangani benezinto bengcono nami kanti makubo ba-right. Kwase kwalokhunja ngisho sengilithole itoho lelo sihlala sonke siyifamily mina ugogo sisibami South Beach flat eLincoln. So uhamba isikhathi kufike la khishwa khona abantu aba-exutor emaflexini bayakhishwa endlini zawo. Uthi-ke lapho-ke ugogo shuthi be-attenda inkantolo uhamba isikhathi. Shuthi-ke kwenzakaleni sikhishwe endlini. Bafike labantu bazosikhipha endlini kwelanga lokuqala bafike bangakhona baphinde baveze itayitela nogogo waveze lakhe itayitela. Mina ngibuza ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi amatayitela abu-2 shuthi ungakwazi nokujika i-matric wakho shuthi iphepha nje alisakhuluma eSouth Africa nabafundayo sebeyafunda nje yabo. Ungi-aye lo ngibuze lo mbuzo kuphela. Zalani kwahamba isikhathi shuthi sitalelwe endlini ugogo acele shuthi mina ngeke ngikwazi ngoba umamncane uhlala nomuntu wakhe futhi usemdala. Mina njengomfana shuthi ngeke ngikwazi ukuthi manje kumele ngibhekele ugogo shuthi ngibe nayo imali ukuthi ngikwazi ukuthi ngiyitholela indlu ukuthi ngikashe yabo ubeke emsebenzini etohweni. Usebenza kephi? Utohoza ku-Brookfield Mayview. Kwenziwani kwa? Ngenza i-printing. Okay. Ngiqhubeka ngisebenza kuye ngixoshe nakhona emsebenzini. Kuye nakhona ngiphelelwe itoho nakhona. Aqala lapho ngaqala phansi adifendela gogo semele ngiyohlupha ugogo futhi nala chuphe khona futhi. Kunjalo hlupha ugogo la chuphe khona. Wayagula ugogo. Ugula ugogo shuthi bazomenza i-operation la. Enze i-operation. Gogo bengathi ngumuntu engimhluphayo yabona endlini. So banikhiphe ngalesi sikhathi ugogo enziwe i-operation engakho esibhedlela. Egula lapho ugogo aqala lapho. Nje kubekela i-operation. Ugogo qhubeke lapho agcina ngimbhedela sihlinzile sefulo wangempela. Alabantu siningi sokuzama ukuvula endlini yabo. Ugogo sehlinzile ihleli kabi ngalahle khona. Anyuke baphinde baqale phansi babuye bazomkhipha futhi ngendluzulu
isaphula ngishaya. Amunye kumele absent ngala esikoleni ngala kumele agade ugogo mina ngengikwazi ukugada ugogo ngimsenta nakwezinye indawo zama-private isibamba asebenza. Mana-ke asize kulolu daba la ugule khona bewukuphi kwenzakaleni? Mina la ngikale khona ukugula ngisephansi. Nihleli-ke? Ngihleli ababa omncane. Abona khona bathuphile nalapha abancane. Ngazi Tito sa-attenda yokucala. Kunecala khona? Icala lase-Fleeting. Lase-Elwyn Court? Yeah. Njengamanje kwenzakaleni enyaweni njengoba sekuthiwa inyawo bengasebenzi zomile kwenze njani? Inyawo zami vele laba nje bengasho ukuthi ithumba yabo. Bengasho ukuthi ithumba. Ngibona sengila esibhedlela ukuthi ithumba kwamanje ikhanda lesibhedlela. Kwavela ikhanda lethumba. Lethumba Sengila esibhedlela. Okay. Aphuma-ke laphuma. Neluphume manje lapho ekhaya. Bengibashiye ngelokhu nje bengibashiye belokhu nje ukuthi bazozama ukuboleka imali bangibhuduse emakhaya. Abongo isimo esikho right. Engikwazi. Njengamanje uhambisa nge-wheelchair? Ngikwazi. Awuhambi kwakhona? Uyasho ukuthi nakuqhubula ngeblanket kufanele ukuba ekhaya. Okay. Siyakhuleka kwabesilo, siyakhuleka kwezizwe zonke. Sibika sise-Addington esibhedlela ezingekho mnandi kulesi simo sase-Elwyn Court la ugogo akhishwa khona nomzukulu ebhallometric. Uye ugogo engangikhuluma ngaye ebhallometric, umzukulu wentombazane. Ingane zonke zagcwala iy'nkala, bahambe bahleli emzini yabantu ehlukene, okungangokuthi une-deadline yala kade ethuphe khona, ade suka kwenye indawo eqeda ukusuka kwenye indawo, behleli ngokucupha. Njengamanje balindele ukuthi bephumile Sunday kwala baxoshiswe khona. Ngikhuluma nje basesibhedlela nje sibuye ukuzobheka umzukulu omunye womfana owangenwa amakhaza bekhona emgwaqeni, kuphuma namathumba, kuningi okuvelile khona ukuthi sosishare isitori sakhona njengoba sikhona. But ugogo sinesimo la le corruption eyenzakalayo nalo lonke uhlobo lokuhlukumezeka eSouth Africa ekugcineni befuna ukusikhandela amaphara. As we speak umzukulu njengamanje akahlalisekile kahle because for the past 2-3 months engenile esibhedlela. Ugogo akakwazi ukuzombona, isimo sasekhaya sivumi. Awugadile umzila amaphoyisa asephoyinta lokho ezungezile nje asibona. Isimo singekho right. And on top of that, imagine ezongavakashelwa bese gcine ehlukumezeka under isandla sama healthcare workers, which are our nurses and others. Uthola ukuthi ne-medication sometimes akayitholi, banikwe bonke ahleli nabewadini, angayitholi medication just because they think it's just iphara elingadeserve or elingabonanga livakashelwa nayo yonke into. Usenze 2 operations-ke umndeni ubungakwazi ukumbona up until ugogo asibekele isimo izolo ade edabeni likagogo naye lo abafuna ukumkhipha ade sireport udaba lakhe. Bonke-ke saqala nabo udaba lakhona. So sonke lesi sikhathi balokhu bahlukumezekile. Engicabanga ukuthi bahlali njengoba kuzo operation Dudula uhlangana no March and March sidibana sonke ku-1 August. Hayi bafowethu asikwazi ukuyithambisa makunje. Whatever that has been happening e-Elwyn Court ezandleni zama-foreigners nalabo stab ehlukumeza ogogo, kuthe noma sekuseyinkantolo kufanele babenze ubulungiswa, balethe izinto ezenza ukuthi phela abakhishwa ogogo emafletini akekho kwazi ukuthi aproduce lezo zinto, bayi-remove imethe enkantolo, but okusalayo baphumile ekhaya. Gogo mangathi usibeke esithombeni nje noma singeke sibe side story ngoba sesike sasikhava isimo sasekhaya njengoba ingane kanjena kwenzakalani ngempilo yayo, uma iphuma kuzokwenzakalani ngoba shuthi asazi noma sothi bonga uNkulunkulu ukuthi isele esibhedlela njengoba ihleli sonke lesi sikhathi, but awukwazi ukuzoyibona ihlukumezekile. Sizwa ngawo nesi ukuthi even engqondweni uyayibona ukuthi ayikho right because ayibona umuntu wasekhaya. Sithini isimo baba? Yabona njengoba esesibhedlela njena angathi nakhona ngasho ngithi mina
kuphungule kumthwalo ngobuhle esibhedlela. Ebese ngithi-ke akake kuthiwe uyakhishwa-ke manje. Njengoba eyilento ayiyona enama-operative kuvikela iy'nyawo angikwazi nje umenze njani. Ngizombeka kweyiphi indawo ngoba kwamina anginayo indawo yokuhlala lapho ngihleli khona. Uqhamuka amanzi phezulu elokhuzane ethayeleni phezulu. Mangabe kunetha amawindi akekho. Kungena umoya ngize egqume ngengubo leyo ukuze ngikwazi ukuthi ngilale. Ngoba sengibekeza ukuthi nje ikhanda lami khona lapho lifihleke khona. Abantwana bami kangisababalile kona abazukulu bami. Bandize ey'ntabeni omunye womfana wami okuyena yedwa qha engenaye. Wathi mangabe besichitha laphayana. Wahamba imayi sizoshalaphi. Wathi hayi uzothi pha umngani wakhe. Kanti uzothola umngani wakhe amthatha amsemgaqweni. Njengamanje ulala phansi kwebridge. Uyiphara umntana. Angisena sengiphila nalo yedwa. Laba abanye bamantombazana amabili asebekhulile bahlala lokhu namakwerekwere ngoba kuyiwona azorenta phela ukuze bakwazi ukuthi bahlale. Gogo, sinzima lesimo because kwawena ubuya kwi-operation inkebe njengoba ngibona nesi ubafanisa ukuthi kade bebhekile. Isimo njengamanje kushuthi kusasa likho lana. Uhulumeni ukhanda amaphara ezandleni zabantu because building kahulumeni lena. Human settlement kwenzakaleni kwesakhe story ithengise kanjani yakhe indlu ithengiselwa abani usukhishwa kanjani indlu kade kwenze njani? Eyami indlu yathengiswa la umuntu engamazi isidayiswe kathathu. Ngibuye ngiyongena ngenkani kuthe manje egcineni bafika bathene umlungu loyo wathi angiphume ngihambe bangithatha bangisemaphoyiseni. Mangimbuza umlungu ukuthi indlu yakho kabunye ngoba phela mina ngizokukhombisa okwami okusho ukuthi indlu yami. Ngathi mina wathi yini naleyo ngathatha itayitela lami ngamkhombisa. Ngathi nanti itayitela lami ngisho ukuthi-ke indlu eyami. Wena-ke ngitsheleke okwakho ukuthi okuphi okuvezayo mina okusho ukuthi indlu yami. Angakuvezi ashonele nale basithatha basise emaphoyiseni. Makufika emaphoyiseni ngichaze ngale ndlela futhi engisho ngayo ukuthi usho ngabo nathi wathi umlokhu kumastation lo walapha. Ayikho phela mangabe usho ngomlomo asikuzwa kodwa ugogo uyakuveza ufakazi wona ungakuveza gogo hamba uyohlala endlini. Ngangena endlini ngahlala. Uthe senjalo kwafika le date le eyokuthi ufuna ngiyokwenza le operation. Ngishiya abantwana endlini bayahamba baye esikoleni. Mangihamba kwakuSeptember. Mangihamba kwaphela insuku ezintathu ngilalisiwe edithini. Ngathi ngizwa abantwana bami kungekho kwa-eviction letter kungekho kwani. Yakhi zakhishwa u-Esther iy'ngane zami ngaphandle nomlungu wase-10. Bayibeka ngaphandle impahla zakhe Lo mlungu wase-10 mopha kusiya uBrandon lo selembedeni. Ukhona lo wase-10 14. Uyini ke loyo? Naye wayeyisekela lakho u-Esther. Abasezwani-ke manje ukuthi babangani angibazi. Kodwa naye wayeyisekela lika-supervisor kulezi sikhathi. So bayakuproducela manje ukuthi indlu igcineni kwabani-ke njengoba sikhuluma nje? Hayi abasho. Into okunayo into eyenzeka ngathola incwadi mina le lapho ka-housing eMaritzburg. Mangithi anye ngibhekela ukuthi indlu yami itheni ithathwe kanjani. Manje into engizwisa ubuhlungu lapha kulela phepha ubhala ukuthi imina engadayisa indlu yami ngabhayisela lo muntu lo engamaziyo yathengwa ngebond yasebhenki. Ilokhu imali mina sengiyitholile. Ihleli bani? Ihleza amakwerekore njengamanje. Awubazi angiwazi esithuthule. Bathi bayarenta noma ibona bathengile. Bayarenta ngoba nasekuqaleni ngangena ngabakhipha babedlele. Barenta ku-Esther. Yeah. Hayi kulungile gogo sisolisebenza udaba. Kukhona okunye obungafisa ukusho? Hayi bengicela usizo impela ukuthi-ke lento lena bakithi ake sisiyogogo nganginge nje inhliziyo ebuhlungu. Ingiphathisa ubuhlungu abantwana bami. Ingiphathisa ubuhlungu wayesemzimbeni angisazi into efanele ngiyenze ukuthi lo ophansi komgwaqo-ke nendawo useBiriya. Umbona suke wezwa noma uzwa ngendaba kaze umbona. Mangabe ngifuna ukumbona ngikhona umngani wakhe abayiphara naye lo munye unefoni. Nje ngifoyele kuthena ntambama-ke usakhona nathi mase ngimtshela ukuthi ngiyahamba-ke ngiya kumkhulu-ke ngiyagoduka ngemakhaya. Abeseza-ke ngifike ngimbone ngizomenza ngoba ngeke ngimbeke endawo. Ngizombuka nje ngamehlo kanje. Kulungile umphefumulo nami usahlangane ngenyawo. Kulungile.